Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channels. For new here, please subscribe before the end of the video for signing. Thank you for love and support. I appreciate. Izingane Zesthembu review. Sikhuluma ngosne. Usne ubekuyivuma FM akhuluma ngokuthi ukuvela kwi-TV show. Ngicabanga ukuthi Uthando Nes'thembu nale show yabo Izingane Zesthembu mhlampe yini ehlukile experience yakhe. Uthi usne ayikho into ehlukile kangako. Usne kodwa into esinakile ukuthi usne nje usekhulile, usne uhlukile ukunalesikhathi siqala ukumbona kuThando Nes'thembu. Uthi-ke into ebengizongitshela yona, usne uyazi ukuthi siyamthanda and simthanda kangempela ke. Hayi vele siyamthanda usne, mina ngiyamthanda kusne, angazi nina-ke nezinto futhi sayibona laphayana kuThando Nes'thembu because ngizothi uvele kakhulu kuThando Nes'thembu kunale show le yabo. Futhi kuThando Nes'thembu i-role yasne baningi abantu bebe-understand because ngathi uyena obeneqiniso ukudlula bonke kwisho behlangene. Nakuba uThando Nes'thembu ishow kababa mhlampe main character ubaba because uye ofike nesithembu namakhosikazi, kodwa mase silandela i-journey kaSne uye osinikeze i-reality ngaphezu kwabo bonke eyakhe impilo oyi-journey bekungekuningi okufihlwe because amaphutha adlule kuwo siwabonile, ukushintsha kwakhe, ubudlelwane bakhe nomamkhulu. Nento engiyithandile-ke nje ukuthi ngingane kamamkhulu. Lokho kufanele kukuvezele ukuthi uMacele unenhliziyo enjani, nakuba phela abantu bemjaja ngokuthi kuno-sister wives, kodwa kuyaveza ukuthi uMacele unenhliziyo enhle ngakuhlebelake. So usne uyazi ukuthi siyamthanda, yes sine sigcwele ngawo and siyabona ukuthi nje uyakhula sisi and siyafisa ukuthi naye athole amathuba amahle, uyabona. Ngoba amathuba abakhona mawuke wavela kuma-TV shows noma la ku-social media waba ne-following ephezulu. Ube laphayana kusine uthi ayikho into eshintshile, ukuvela nje ku-TV show kuyafana nodumo mhlampe abalutholayo alumphazamisi kangako, usawuyena nje usne. Noma futhi kukhona abantu abamphathe kabi ubuye baxolele, mina ngizoconfirma ukuthi yes usne siyamthanda, mina usne ngiyamthanda futhi nje kwifamily yaseMzumbe hayi usne number 1 kimi. Yeah, angiyena mina i-follower noma i-fan, kodwa ngasho ukuthi ngi-fan kaSne, ngiyamthanda yena ngoba ifamily ibuye isikhulumele iphutha mase behlangene babuye besikhohlise kakhulu, sibone ukuthi hayi cha ngeke phela manje bayasikhohlisa kangempela, kodwa sibalandele ngoba i-TV show yabo inale yanto le. Angazi noma ukuphakamisa induku angazi noma ile nduku babumsele kasikhomba ngayo, kodwa yona ishow inale yanto ukuthi ibuke noma bese besikhombisa into esivele sesiyazi. Mina ngokwami ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.